Ngiyanibingelela kulona lonke izwe kuzona zonke izindawo kuphi nakuphi la ningibukele khona njengamanje. Nginibingelela nje mina ngiyumdumazi uzandla ezincane ubona benza umxolisi umfana kwaMhlongo obuya le Mtubatuba kwashikishela ebheka manje esigodi la ngibuya khona. Inhloso ke yokuba la phambi kwenu ukuzonethulela umsebenzi wami omusha. Ngicabanga ukuthi ke abaningi sebethe bangibona ezikhathini eziphambilini ngivela kubona njengomdumazi. Abanye bangazi ke ngomfana wodumo luka 6 Mili. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula mhlazana eziqhathiwe emsakazweni omkhulukazi impela inyoni emaphiko phiko endizela zonke izindawo. Ushaya umfana ngaze ngamgquba ngamgibeza izintaba zasenkandla emshisana kwaqhuma imkikizo komama. Ushaya umfana ngamgquba ngaze ngamfaka esibayeni sikayise. Ngithe mangisuka lapho ngase ngibuyele eshaweni ngafike ngageza njengoba ngigeza le ndalo nje. Okubalekile ke yilokho ngizonethulela umsebenzi omusha phansi kweqembu elisha enginenzele lona njengamanje igeza le ndalo. Igeza le ndalo ke yimina umdumazi umfana kwaMhlongo uzandla ezincane ubona benza lo enimazi akukho okushintshile. Yimina engihamba phambili kulelo qembu kube yimina futhi owenza nje wonke ama voice njengokujwayelekile okuyistyle esehlukile lesi engizonxenxa yonke kumuntu ukuthi ekuphumeni kwalo msebenzi lo msebenzi uzophuma ngomhla ka10 kuNovember. Uyobe usuphumile ke lo msebenzi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sawo la uzophuma khona. Ngicabanga ukuthi isikhathi kuzobe ku10 ekseni kuzobe iqala ibulalana lapha yana kwaMaye ila uzophumela khona lo msebenzi. Ngiyabanxenxa ke bonke abantu abafisa ukuthi bayitholele igeza lendalo lobe liphuma ngalo lelo langa sothi sililontsha ngalelo langa lizobe liphuma ngalo lelo langa lobe lingakatholakali lawo. Ngitholele lisashisa ke ngoba ngiyakwazi ukuthi uyayithanda izinto ezinhle. Akonu yakhuluma umfana ongazilutho ukhulumela futhi ungathi umfazi wemendeni. Akonu yakhuluma umfana ongazilutho ukhulumela futhi ungathi umfazi wemendeni. Akonu yakhuluma umfana ongazilutho ukhulumela. Njengoba nazi ke kusukela emuva sisafunda izikole wakuvele kunjalo ezikoleni wawuthola ukuthi itakalani noma otakalani laba osobancane yibona ababephuma kuqala bekhishwe mhlambe la ko12 bese kuthi ke mhlambe mangabe sekuphakamile ilanga kakhulu bese kuphuma ke laba badala. Kusenzeka lokho ke namanje njengoba nibonile ke ukuthi wonke amavukani asethe akhipha patanisa ngendlela apatanisa ngayo. Njengoba ke uyazi ke mbukeli noma ke mhlambe umuntu owaziyo ukuthi kwenzakalani la endimeni ukuthi umdumazi noma igeza lendalo uyena mfana ke kulezi insuku obukeke ethukwa inoma yini nje efika emculweni kuthukwa yena konke okufikayo kuthuka yena ngenxa yokuthi uyena mfana osabonakala ke shaya ingomeni nkosiphakathi futhi uyena mfana osabonakala enza kahle. Sekwenzekile ke sebekhiphile ke abafana abancane sekuyisikhathi senkunzi ke manje sekuyisikhathi ke somfana obaphethe ke kule ngoma okwazi ke noma ubani noma ungaphika ke okwakho lokho wena uphikayo ngoba ngicabanga ukuthi iqiniso lokuwena nonembeza wakho ukuthi kwayiwona lamaqhawe wakho la owalandelayo uwalandela ngoba phela wavota washaya isignature ukuthi ngilandela abantu kodwa uyalithanda igosa noma ngabe kuthiwa uyayuthini kwabanye mhlawumbe okhuluma kubona kodwa nje sineqiniso lokuthi uyalithanda igosa. Nawo kumsebenzi enginethulele wona wegeza lendalo ngisebenze ngokuyimisela kakhulu. Ngicela ukuthi siphume enkalo zonke siusupport umsebenzi kaMdumazi umsebenzi wegeza lendalo ngoba igeza lendalo liwumdumazi. Sicela nje ukuthi nilule isandla niusupport umsebenzi wethu niuthenge njengoba nisibona nje sinandisela umsebenzi sinwebe igceke kungenxa yemsebenzi yenu nina engabathandi bomculo wethu eniuthenga endaweni efanele. Siyabonga kakhulu ke ngalokho sicela niqhubeke nibambe lapho bese ke nikhohlwe lokho okunye okukhulumekayo. Ziningi kakhulu izinto ezenzakalayo kumina. Ngivinjwa emcimbini kamaskandi noma yonke nje imicimbi eyenziwayo ngivalelwe emsakazweni eyahlukahlukene kuthiwa ngingadlalwa mina ngoba kubalekelwa khona ukuthi kuzovela amahlazo ukuthi ukufika kaMdumazi ukufika kwegeza lendalo ukufika kazandla ezincane
kuvele kufike kucacele nombani ukuthi nangu lo mfana oshaya lushuni lo, nangu lo mfana ocula into eziwa yibo bonke abantu ngendlela okuyiyona yona, bese ngiyavalelwa-ke ngisho kuma-live performance uqobo awukaze ungibone mina ngenxa yokuthi bayazi ukuthi uma ngingafika laphana kunamadoda azobhinqela nqwanye azoba nenkinga. So-ke ngiyawuthula-ke lo msebenzi kunina, ngiyacela ukuthi niwusapothe kakhulu sikwazi ukuthi-ke sijabule sonke kula maholidi kaDisemba. Kubalulekile-ke kakhulu ukuthi sehle sijabulile ngendlela futhi eqondile, sehla nangento emnandi. Kunolunye udaba-ke engifisa ukuthi mhlambe ngihlale phezu kwalo ukunicacisela lona nina ningabathandi bomculo enisilandela ngokuyiqiniso enifisa ukuthi nisibone. Othola ukuthi mhlambe kunomuntu omaziyo uMdumazi ngokwey'ngoma zakhe ukuthi kunomdumazi, kodwa manje uMdumazi asikaze simbone estage ngenxa yokuthi-ke siyaziwa ukuthi siyela abantu abayishaya ingoma. uMdumazi uyaziwa ukuthi uyena mfana ojikelele la engomeni. Kunabantu-ke abenza into enjengale. Ngizoqala ngokushweleza kakhulu ukubona bonke abantu abathe mhlambe badibana nesimo esinjengalesi, so ukuthi kube nama-poster mhlambe abawabonayo ephuma kubhaliwe kuma-poster kuthiwa kuzobe kunomdumazi endaweni ngokuthi ehamba umuntu ethatha imali yakhe ehambe kulowo mcimbi lowo ethi uyafika efica umdumazi akekho. Uma ngabe kuwukuthi uye wahlangana nesimo esifana naleso, ngifisa ukuthi ngikushweleze kakhulu lokho kuwena bese ngikucacisa lokho. Kunabantu abasebenzisa amagama ethu ngendlela okungeyona. Ngiyayikhuza leyo nto leyo nakubona abahleli bemcimbi. Ngiyacela bafowethu uma nenza into zini, uma nibone ukuthi thina nisidingo emcimbini yenu, musana ukuthatha amagama ethu niwafake kuma-poster eni ninxenxa abantu ngamagama ethu, ngoba ekugcineni kulimala thina. Kunomuntu ozogcina sezonda umdumazi kube sengathi thina sinaqiniso, kuhuduleleka igama lethu phansi, kanti akunjalo. Kunabantu abavele besuke bethathe isithombe sikamdumazi esibhaqeke ey'ntweni zabo bebhale laphana ngezansi ukuthi kuzobe kunomdumazi. Uthola ukuthi umdumazi akazi nakwazi akaze fonelwe nokufonelwa kuleyo ndawo kuthiwa mhlawumbe kunomcimbi onjengalowo, bese ekugcineni lokho kugcina sekulimaza thina. Kodwa-ke ukuthoba amanxeba, ngoba bengingakaze ngiyichaze into efana nalena, ngizocela ukuthi ngizehlise kakhulu ukubona bonke abantu abathe badibana nezinto ey'fana nalezo. Ukusuka manje ngizolandelela ukuthi mingaki imicimbi, zingaki iy'ndawo la engeke ngafakwa khona kwaba nesimo esifana naleso, bese ngenza iqhinga lokuthi ngiyihambele zonke lezo y'ndawo lezo. Mina qobo lwami ngizosukuma phansi ngamandla ami ngize kunina abafowethu nodadewethu nomama nobaba emhlabeni wonke jikelele. Angikhethile ukuthi kuyiphi indawo, ngifike nginidlalele ingoma ukuthi nginithobe wonke lamanxeba lento lena esike yathi ukwenzeka. Ngizozama kulabo engingazange ngize ngifinyelele khona, mhlambe kuyoba ukuthi angizange ngize ngibone ukuthi iyona yiphi leyo ndawo leyo, noma mhlambe leyo poster ngaze ngibone. Bese ngedlula-ke lapha kulo msebenzi-ke, njengoba nazi-ke abaningi ngicabanga ukuthi banalo ulwazi lokuthi uMdumazi uyayibambela intambo, uyayidlalela isiginqo. Umaskandi o-serious lo, umaskandi wangempela. Hayi indaba yomaskandi okuthiwa umaskandi kodwa manje uthola ukuthi isiginqo akwazi ukusidlala. Angikugxeki-ke lokho ngoba iy'phiwo zabantu ayifani. Kuyenzeka kube khona omaskandi, kube khona lokho okunye-ke engingezukwazi ukuchaza. Kule albhamu-ke kuney'ngoma ey'hamba ngendlela engizokhombisa la esiginqini sami lesi engisidlalayo. Ngisazonidlalela kuney'ngoma-ke laphana ey'hamba kanje. Siphinde siqhubeke futhi, kuzoba futhi khona enye ingoma ongayilindela kule album yeGeza Lendalo eshisa ikhotha kakhulu ehamba kanje.
ukhulumela futhi ungathi umfazi wemndeni sakhono uyakhuluma umfana ongazilutho ukhulumela futhi ungathi umfazi wemndeni wosabaleka ngidlule futhi lapho njengoba-ke ngumfana nje oyibambela intamba mase ngiliphethe lolu godo ngivele ngizokuvuka usinga engathi ngavele ngiyiqhulule zonke kodwa-ke ey'ningi usuyohlangana nazo khona lapha kwi-albhamu ngizovalelisa nje bese ngikushiya ngale Sengiqoqa nje-ke bafowethu kuzona zonke iy'ndawo ngishilo ukuthi angizokwanda kakhulu emlonyeni. Ngiyacela ngiyanxenxa kakhulu ukuthi indaba zama-fake noma mhlambe lama-CD lawa athengwa la ey'tradini siyacela bafethu niyiyeke leyo nto iyasilimaza isibuyisele emuva ngoba sifisa ukuhlala sicwebezela phambi kwenu siyazi ukuthi njengoba sigezile nje siyigeza le ndawo nifisa ukuthi ngaso sonke isikhathi nihlale nisibona sigezile manje uma uhamba uya lapha estradini uyothenga umculo lo ongangibuyiseli lutho mina njengomnikazi wawo kwenza ukuthi lokho mina ngingakwazi ukuqhubeka nokugezela ngoba ngiyazi ukuthi uyafisa ukungibona ngicwebezela ukuze uchome ngami uchome ngeqhawe lakhe eliyimini so-ke siyacela abafowethu ukuthi nisapothe umsebenzi ngendlela eyiyona yona angizukukhohlwa ukubonga bonke abantu engisebenze nabo kulo msebenzi ngiphinde futhi ngidlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaMtshali ngilinyalelwe ucela umusa wakwaMtshali umfowethu ebengikade ngehla ngenyuka nayo senza lo msebenzi ngebhadi uNkulunkulu wangiphuca yena noma wasephuca yena wedlule emhlabeni ngibhlungu kakhulu ngoba bengitshela ukuthi lokho uma ngabe sengikwenzile lo msebenzi lona ngoba sengiwenzile ubezokujabulela kakhulu ubewazi ubewuthanda kakhulu ubesazogudla ngawo kodwa-ke njengoba sekwenzekile ngibhlungu kakhulu ngiyabakhalisa kakhulu abomndeni eSouth Africa yonke nabo bonke nje abantu abebemazi umfo kaMtshali ngithi hlabangani ulale kahle nabomndeni wakho bayokhumbula njalo nami ngohleze ngikukhumbula nabo bonke abafowethu besihleze sinabo sokukhumbula njalo ngiyedlula-ke ngiyacela ukuthi bafowethu nisapothe nanti igeza lendalo ngokungumsebenzi wenu akusiwona owami sengiwenzile mina ngawujabulela ngaqeda sekuyinina-ke kwaze yakho bese niyiphatha kahle kulamaholide niphephe ngifuna ukuthi ngiphinde ngibone futhi nangokuzayo ngoba isapothini iyona engigqugquzelayo nengikhulisayo nenza ukuthi umsebenzi wami